Owesifazane oneminyaka engamashumi ayisithupha waseNewcastle eNyakatho yeKwaZulu-Natal, uNkosingiphile Selepe akaconsi phansi enkundleni zokuxhumana ngengoma yakhe yamaPiyano. Le ngoma ethi ngobani laba bantu ithenga ubuthaphuthaphu kwi-internet. Intatheli ke SABC uSimphiwe Makhanya nomthwebuli wezithombe uNathi Mthethwa bachithe usuku noG65 eThekwini. Abantu bazothini, abantu bayangihleka, abantu bayangihleba, abantu bazothini. Ugogo uNkosingiphile Selepe uqhamuka eNyakatho. Ile video esisabalale ezinkundleni zokuxhumana esibonwe izinkumbi zabantu kuleli. uSelepe usethathe umhlala phansi njengothishela ekolishi uthi leli cebo lokuqopha le yamaPiyano liqhamuke ezihlalele nje ekhaya ngoJune. Hlali iphupho lakho ungalifezekisi ngokuthi usaba ukuthi abantu bazothini. So nje ingoma yami ibase ifundisa ngalokho kakhulukazi nanokuthi ke noma ngabe usumdala kanjani uyakwazi ukulifezekisa iphupho lakho. Uthathe izinsuku ezintathu nje kuphela ukuphothula umsebenzi wokuhlanganisa lengoma. Njengamanje uG65 uqhuba izifundo zakhe zeziqu zobudokotela emkhakheni wezokufundisa emabangeni aphakeme emnyangweni wezemfundo. Inkampani eqophe lengoma ithi lokhu okwenzakalayo njengamanje kuyayimangaza. G65 uthi lena bekuyingoma yakhe yokuqala futhi yokugcina esemkhakheni wezomculo, kanti ke uthi ikwazile ukuhloza noma ke ukufeza isifiso sakhe sokukhuthaza abantu ukuba bangavumeli izimo noma imbono yabanye abantu ukuthi ime endleleni yabo ephokophele empumelelweni. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseThekwini.